Mayibongwe iNkosi. Isixazululo sokugcina kubazalwane mayibongwe iNkosi. Angeke uze ulahlekelwe yilutho iNkosi ekubekele kona. Okuphelele, okubonelelwayo, okugcwele, okubonelelwe. Okuphelele, okubonelelwe. Isixazululo sokugcina. Baba, egameni likaJesu, siyakubonga ngaleli hora. Siyakubonga ngezwi lakho. Siyakubonga ngesambulo. Ngayo yonke into yambulayo izoba ngeyethu. Sonke isithembiso osinikezayo sizoba esethu. Konke ukubonelela okwenzile kuzoba ngokwethu. Ngiyakhuleka ukuthi akekho ozolahlekelwa. Noma ngabe yiphi ingxenye yesibonelelo sakho, busisa abantu bakho, abadala nabancane, abasha, nalaba ababelapha ngaphambilini, wonke umuntu, abashumayeli namalunga, busisa wonke umuntu. Yembula kithi lokho onakho. Usisize ukuba sithole yonke into. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Ngenkathi siza kulesi sikhathi sikhuluma ngelungelo lawo wonke umntwana kaNkulunkulu. Ilungelo lethu eliphindwe kasikhombisa. Wonke lamalungelo anikeziwe thina ngendlela yezithembiso, futhi sonke isithembiso sikaNkulunkulu sogcwaliswa kuJoshua isahluko 23 uverse 14. Bhekani namuhla ngiyahamba indlela yomhlaba wonke, niyazi ezinhliziyweni zenu, emphefumulweni yenu, ukuthi akukho lutho okwaphutha kwayo yonke into enhle uNkulunkulu wenu ayikhuluma maqondana nani. Konke kwenzeka kinina. Awuzange ukuzwe lokho? Konke kuzokwenzeka phezu kweyakho impilo. Futhi akukho ngisho kukodwa okungeke kungaphumeleli. Isho ameni omkhulu omuhle. Ngenkathi ufunda iBhayibheli, uze ufike kuqondene ukuthi labo abamlandelayo uNkulunkulu ngobuqotho bazi okuningi, futhi akukho okufika kubo ngokumangala. Buka uverse 14. Bhekani namuhla. UJoshua wabheka emuva ngaleso sikhathi ebizwa nguNkulunkulu nakwithembiso uNkulunkulu ayemnikeze zona. Ezinye zalezo ithembiso ukuthi yonke indawo unyawo lwakho lapho liyakugxoba khona, leyo ndawo ngikunikeza yona. Hhayi kuphela lokho, zonke izinsuku zokuphila kwakho akukho muntu oyakumelana nawe. Akukho mlingo oyakumelana nawe. Akukho mthakathi oyakumelana nawe. Akukho sitha. Akukho silwane ngisho nebhubesi eliyakuma phambi kwakho. Njengoba nganginoMose kuzo zonke izindawo ayehamba kuzo, kanjalo ngiyakuba nawe. Azikho izithembiso zikaNkulunkulu ezingeke ziphumelele empilweni yakho. Buka uverse 14. Bhekani namuhla. UJoshua, lo mlisa omkhulu kaNkulunkulu, sukela ngesikhathi ebizwa kuze kuyofika osukwini lokugcina, manje wayesekhuluma kubo, bhekani namuhla. Ngiyahamba
indlela yomhlaba wonke. Wayesho ukuthini? Ukuthi uyalishiya izwe, wayewushiya lo mhlaba, wayeseya ezulwini. Ngabe uyacabanga ngomlisa ngesikhathi sakhe sokuphila, izithembiso uNkulunkulu amnikeze zona ngaso sonke leso sikhathi esaphila, nsuku zonke zokuphila kwakhe kwakuwusuku lokunqoba, nsuku zonke usuku lokuphumelela, nsuku zonke usuku lokunqoba, kuze kufike osukwini lokugcina. Akazange abone nto ngisho eyodwa okwakufanele ukuthi yenziwe, akazange abone sitha okwakusafanele sinqotshwe, akazange abone nto azothi, oNkosi, ngabe ngiyafa yini namhlanje? Ngabe ngiyawushiya yini umhlaba namhlanje? Ngidinga ukukhuleka, umkhuleko wangempela. Noma ngabe yini obekufanele ngiyenze angizange ngiyenze, ngaphambi kuba ngiyenze ngixolele, akukho okunjalo. Lokho engingazange ngikwenze ngakwenza ngixolele, akukho okufana nalokho. Wafika noma weza ngobuqotho nangesibindi, umlisa owayenenjongo, umlisa owayebona kude, umlisa owayenesibono. Wathi nina ma-Israyeli lalelani, ngiyahamba namhlanje, ngihamba indlela yomhlaba wonke sukela namhlanje. Uma ngabe kukhona abantu ababemazi ukuthi bazohamba nini, kuzoba yilolu suku, bazobe besaba, bazoqhaqhazela. Ngizohlangabezana noNkulunkulu namhlanje, ngizohlangabezana nesihlalo sobukhosi sokwahlulela, kodwa wayejabule. Ngosuku lwakho lokugcina uzokujabula, uyakuba nesibindi. Ayikho into enhlizweni yakho ezokwenza ukuthi usabe uthi, Nkosi, nginikeze ithuba, imizuzu emihlanu ngidinga ukuba ngithathe lokhu, ihora elilodwa ngidinga ukuthatha nalokhuyana, isikhathi masifika uza kulungela. Manje watshela abantwana baka-Israyeli wathi, niyazi kuzo zonke iy'nhliziyo zenu, futhi niyazi kuyo yonke imiphefumulo yenu ukuthi ngisho nokukodwa akuphuthanga kuzo zonke izinto ezinhle uNkulunkulu wenu azikhuluma maqondana nani, konke kwafezeka. Akukho ngisho nokukodwa okwaphutha. uNkulunkulu uNkulunkulu othembekile. Futhi ngenkathi sibheka amalungelo ayisikhombisa esinawo kuKristu, kumele uqonde ukuthi akukho ngisho kodwa okungeke kuphumelele. Yonke into ayibekele wena. Fanele uhambe ngesibindi, fanele ukhulume ngesibindi, fanele ufakaze ngesibindi. Akukho mlisa ozoma phambi kwakho, akukho sitha esizokuvimba. Impilo yakho izoba impilo egcwele, hhayi impilo nje encinyane, hhayi impilo enjeyanjeyana. Angeke uze ulo uzamazama, angeke ube umuntu ohlale njalo ecothoza, kodwa uzoma njengomuntu ophelelisiwe, njengowesifazane ophelelisiwe. Futhi nazo zonke lamalungelo ayisikhombisa azoba ngawakho kuKristu ngegama likaJesu. Elokuqala, ilungelo lokuthula elisuka kumsindisi, ilungelo lokuthula elisuka kumsindisi. Stop doing this. Let me Sibheka kwabase-Efesu isahluko 2, kwabase-Efesu isahluko 2, kwabase-Efesu isahluko 2, sifunda uverse 14, sifunda
kwabase-Efesu 2 verse 14 ngokuba ungukuthula kwethu, yena owenze saba munye futhi wanqamula udonga oluphakathi olwalusehlukanisile. Othize makathi ameni. Yena uKristu ungukuthula kwakho. Uma ngabe kunikeza ukuthula, akekho umuntu ozokuphazamisa. Enhlizweni yakho kukhona ukuthula, emphefumulweni wakho kukhona ukuthula, emqondweni wakho kukhona ukuthula. Ngenkathi wenza uKristu umsindisi wakho, waba ngukuthula kwakho insuku zakho zonke, lokho kuthula ngaphakathi njengomfula kuzoba senhlizweni yakho. Ungukuthula kwakho, yena owenzile thina futhi wanqamula udonga luphakathi kwethu olosehlukanisile. Awuthi ngikunikeze incazelo ecacile yalolo bonda olwaluphakathi lwanqanyula phakathi kwamaJuda nabezizwe. Kwakukhona udonga, lolo donga labhidlizwa. Lama-Israyeli ayinezibusiso, ayinezibonelelo, abezizwe kwangafanele baze bafinyelele kuze, kodwa manje indlela manje ivuleleke kuwo wonke umuntu nabakwezizwe. Lolo bonda selunqanyuliwe, manje abezizwe bangangena futhi noKristu ungumsindisi wakho, noKristu ungukuthula kwakho. Awuthi ngikunike futhi enye incazelo yalokho. Ngaphambi kuba wazane noNkulunkulu, futhi namanje ngoba usuwazana noNkulunkulu, bekulokhu kunodonga phakathi kwakho nokugcwala kwezibusiso zakho. Manje siza kuleso sigaba sezibusiso zethu eziningi, siza esangweni lokugcwaliseka kwezibusiso, futhi nayo yonke into esahlukanisile nalezo zibusiso zethu, leso sahlukaniso sisusiwe. Lezo indonga zaseJerikho ezakuvimba ukuthi uthole, lezo indonga zaseJerikho zibulewe ngegama likaJesu. Unokuthula ngoba manje uza kuKristu, enhlizweni yakho kuzoba nokuthula, ekhaya lakho kuzoba nokuthula. Wonke umlilo ovuthayo emndenini, wonke lo mlilo ucishiwe. Sisi, kunokuthula emndenini wakho. Bhuti, kunokuthula emndenini. KwabaseRoma isahluko 5 sifunda uverse 1. Ngalokho senilungisisiwe ngokukholwa, nokuthula noNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Sinokuthula noNkulunkulu, ungubaba wethu, singabantwana bakhe. Okwesibili, ubumsulwa benhliziyo ngokungcweliswa. Ileyo ngxenye noma ileyo ngxenye yelungelo esinalo kulabo abakhuthele, nabantu abazila ukudla, nabasheshayo ukwedlula abanye, kodwa lokhu okwakho, lokhu ngokwami. Ngithi lokhu kungokwami. Manje usuyakhumbula, lokhu kungokwami. Angeke uzulahlekele ilungelo lakho ngegama likaJesu. Uma ngabe ubulokhu ufuna ugijima, uzama ukukubamba futhi ungakutholi ngaphambilini, vula umlomo wakho kakhulu, ngizowugcwalisa. Lesi isikhathi unokuthula, uzoba nobungcwele. Sibheka izenzo isahluko 15
Izenzo isahluko 15 sifunda uverse 9. Futhi akahlukanisanga ngalutho phakathi kwethu nabo, mana kancane, akahlukanisanga lutho phakathi kwethu nabo. Siyambona lana uPetru umpostoli ukhuluma ngoCornelius. Ukhuluma ngoCornelius owayengcolile, owayembona engcolile, ongowezizwe. Emqondweni wamaJuda, abezizwe babefana nokhuni olwalufanele umlilo, kodwa manje uPetru uthi akahlukanisanga lutho phakathi kwethu thina maJuda nabezizwe. Lokhu akunikeza okukhulu kwabaJuda uzokunikeza laba abancane bezizwe. Lokho kusho ukuthini? Lokho akunikeza uAbraham, lokho lo wayemkhulu kumaJuda uzokunikeza owezizwe, lo omncane phakathi kwabezizwe. Lokho kusho ukuthi noma ngabe yini enkulu noma ongcwele omkhulu uzonikeza thina esimancane lana. Uthi akazange ahlukanise ngalutho phakathi kwethu nabo. Wayichaza ukuthini? Thina singabapostoli, Petru, James noJohn, sihlale noKristu, sambamba, sambona, sadla kanye naye, ngisho sasisemskebheni sinye naye, sambona ubuso nobuso. Manje abezizwe, wena Cornelius, awukazi umbona uKristu ubuso nobuso, futhi wayengowezizwe. Babeze becabanga ukuthi kwakungekuhle, ukuthi akulungile ukuthi ngiye kuye ngoba kuzoba ukuzehlisa, kodwa manje ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akazange enze mehluko phakathi kwethu, esambona uNkulunkulu ubuso nobuso nabo abangakaze bambone uNkulunkulu ubuso nobuso. Akazange enze mehluko. Noma ngabe yini uPetru ayithola, nawe uzoyithola. Noma ngabe yini uJohane ayithola, ungayithola. Noma ngabe yini uJames ayithola, nabanye abayithola, nawe uzoyithola. Buka lo verse 9, uthi akahlukanisanga ngalutho phakathi kwethu nabo. Obani labo? uPetru, uJakobe, uJohane, uLuka, nabo bonke abanye ababekhethekile ukuba babhale iTestament Elisha neVangeli. Thina esinakho okuningi, izibonakaliso nomoya kaNkulunkulu, sakhethwa ukuba sibhale iTestament Elisha. Labo abangazange babhale ngisho elilodwa igama, Cornelius nendlu yakhe, anizange nibe nokwanele ukuba nibhale ngisho umusho. Akazange ahlukanise ngalutho phakathi kwethu nabo. Lokho labo babhali uNkulunkulu ayebakhuthaze ngomoya abakuthola, nawe uzokuthola. Akazange abeke lutho phakathi kwethu nabo, ehlambulula izinhliziyo zabo ngokukholwa. Ehlambulula izinhliziyo zabo ngokukholwa, ubumsulwa benhliziyo ngokungcweliswa okwakho. Okwami, ngithi okwami, angeke uze ukuthathe kumina, nami ngeke ngikuthathe kuwe. Uzokuthola, uzokubamba, uzokuphila. Umusa kaNkulunkulu uzogcwala phezu kweyakho impilo. kuPetru wokuqala, isahluko sokuqala, uverse 22. Senihlambululiwe imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Senihlambululile umphefumulo wenu ngokulalela iqiniso. Ngomoya
ngaphandle kokuphelelwa uthando kubazalwane. Qikelelani ukuthi nithanda omunye komunye ngenhliziyo enjani na? Enjani inhliziyo nayo? Ngenhliziyo epheleleyo, ngenhliziyo ehlanzekileyo. Ilelo lungelo lethu, ilelo thuba lethu ukwenzile. KuJohane wokuqala isahluko 3, kuJohane wokuqala isahluko 3. Bhekani uthando olungaka sinike lona uBaba lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Ebese yaqhubeka ethi, bathandekayo, manje uma singabantwana bakaNkulunkulu, inini lapho singabantwana bakaNkulunkulu? Akukabonakali esiyakuba yikho, kodwa siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye. Siyakuba njengaye. Bamba kancane. Kufana nawe manje, wena omnyama walana eNingizimu noma lana e-Afrika ubona umlungu waseBrithani, umlisa waseBrithani, owesifazane waseBrithani noma waseMelika omhlophe nenwele zakhe zihlukile, ebese uthi, uyazi, ngizwile isithembiso ukuthi ngizoba njengalona umMelika. Uma ngabe ungibheka ngizofana naye. Abantu abakuzwayo bazokuhleka, kodwa uKristu ungaphezu komBritish, ungaphezu komMelika, futhi ungaphezu kwalokho ayikho ngenkathi eselana emhlabeni, manje usezulwini. Ukhazimulisiwe, muhle, uyamangaza. Uma ngabe uKristu eza, wena ukuphi? Wena uzofana naye. Uma ngabe ingelosi zikubona, zibheka wena, zibheka uKristu, zizothi, yingani befana kangaka? Yingani bebukeka ngokufana? Isimangaliso kanjalo nomusa kaNkulunkulu kufanele kwenzeke kuwena. Bathandekayo, manje singabantwana bakaNkulunkulu, kepha akukabonakali esiyakuba yikho. Asikakucabangi manje esiyakuba yikho, kodwa siyazi ukuthi ngenkathi ebonakaliswa thina siyakuba njengaye, ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Uzofinyelela ezulwini. Uma ngoba ufinyelela ezulwini, angeke uzubone kuphela ingelosi, uzobona inkosi yakho. Angeke ubone kuphela abakholwayo abahambe ngaphambi kwakho, uzobona uJesu Kristu. Uma ngabe ubona uJesu, uyokhohlwa ngakho konke ubuhlungu nazo zonke iy'nkinga wayibekezelela ngenkathi usaya esizweni lesithembiso. Uzokhohlwa ukukhathazeka kwakho, uzokhohlwa inkinga zakho, uzokhohlwa konke okwenzeka ukubi lapha emhlabeni kwakuholela lapho uzobona inkosi. Verse 3, nawo wonke umuntu onaleli themba kuye uyazihlambulula noma ngabe ehlambulukile. Uyazihlambulula. Ileyo nkinga yami, ngingazihlambulula kanjani ngize ngifike esigabeni sokuthi ngifane naye? Awuqondi amagama. Uma ngabe utshela umntwana wakho noma indodakazi yakho, hamba uyozigeza, awuchazi ukuthi ngesandla sakhe, hamba uyozigeza, hamba uyozigeza, usho ukuthi kukhona amanzi,
wenze abakhona amanzi, kukhona indwangu, ikhona indwangu, chaza ukuthi kukhona insipho, ukhona yonke into. Hamba ungene lapha uzigeze. Kungathatha ungena lapha uvule uvule impompi, ube ngaphansi kwamanzi, ngenkathi uphuma kulawo manzi uzobe usuhlanzekile. Lokho kusho ukuthi igazi likaJesu Kristu likhona, nomusa kaNkulunkulu ukhona. Hamba uyozihlanza, hamba uyohlala ngaphansi kwalo gazi lewundlu, uhlale ngaphansi kwalowo musa kaNkulunkulu. Ngenkathi uya kuleyo ndawo, indawo yokukhuleka, uphuma ube ungaphansi kwegazi lewundlu, ube ngaphansi komusa kaNkulunkulu, uzohlanzeka. Okwesithathu, ubuningi bamandla kumoya oyingcwele. Ubuningi bamandla kumoya oyingcwele, ukuthi ukugcwala lokho okumukelayo akusiyo ukuthi into nje encane noma amandla amancane. Nokuxhumana kwakho akusiko ukuxhumana okuncane, amandla. Fanele ukhumbule eminyakeni eminingi edlule, ngenkathi usemncane ungakwazi ngisho ukuthwala ibhakede kunzima, kodwa manje ngoba manje usumdala, ukuthwala lelo bhakede akusesiyo inkinga. Manje ngiyakutshela ukuthi emva kwalesi xazululo sokugcina sale nkonzo, obungakwazi ukuthwala ngaphambilini uzokuthwala kalula. Ngenkathi ungenamandla, ungenakho ukuqina, amandla azobuya, uqina kuzobuya. Noma ngabe yini hloboni yamandla uNkulunkulu awunikeze umuntu othize phambi kwethu, sizoba nawo. Buka okwesithathu, sibheka uLuka isahluko 49. Bhekani, ngiyathumela kini isithembiso sikaBaba, siyafika. Kepha hlalani, lindani emzini waseJerusalema, nize nembathiswe ngamandla avela phezulu. Awuzange uthi amen kulokho? Lonke ingxenye yomzimba wakho, umqondo wakho, umphefumulo wakho, umoya wakho, umuntu wakho wangaphakathi obubuthakathaka uzoqina kakhulu. Izethembiso zikaBaba uzogcwaliswa ngamandla aqhamuka phezulu. Lawo mandla azokwenzani na? Ngaba azophatha ibhakede lamanzi azokwenza okungaphezulu kwalokho? Ngaba azosithusa? Umuntu onamandla kakhulu ngaphezu kwalokho, ngabe uzoba namandla ukuthi asunduze iy'ntaba lapha ade zikhona ngaphezu kwalokho? Othize akangimemeze athi amandla. KuLuka isahluko 10 uvesi 19. ULuka isahluko 10 uvesi 19. Bhekani, ngininikile igunya. Uyamqonda uKristu akalindele ukuthi umlandeli wakhe abe buthakathaka, athuke, noma ngabe yini, nangasiphi isizathu ulindele ukuthi wonke umfundi wakhe, wonke umntwana kaNkulunkulu agcwaliswe ngamandla. Futhi uma ngabe bheka wena, futhi ubukeka ngathi uyaqhaqhazela, uyethuka, nazo zonke izindaba ozizwayo ekhaya zikwenze ukuba wesabe, uyamangala. Ngithumele ukuthize kuwe, ngabe ukutholile na? Ngithumele kuwena
incwadi yokubhaliswa eqhamuka ezulwini ngafaka igama lakho lapho, ngabe uyitholile na? Bese uthi cha, angazi, ilokho ebengikucabanga. Ngoba uma ngabe ukutholile leyo ncwadi eqhamuka ezulwini, ibizokuqinisa yonke ingxenye yomzimba wakho nomqondo wakho nenhliziyo yakho, futhi angeke uzulokhu uthuka njengoba uthuka. Sukela namhlanje isikhathi sakho sokuqhaqhazela nokuthuka siphelile. Uzoba ngumuntu oholayo. Yonke ingxenye yempilo yakho isitha ngeke size siyibuse. Isitha sokuphumelela angeke size sikuphuce. Akekho umuntu ozobamba ukhiye oholela esangweni, ukhiye oholela ukuba uzuze konke okwempilo yakho. Isitha sakho angeke size sibambe ukhiye ozovula isango lakho lempumelelo. Isitha esivimbe impumelelo yakho ngeke sibambe ukhiye wesango lakho. Uzoyibambela ukhiye walelo sango lempumelelo. Uma ngabe ufika kulelo sango ufuna ukungena, ufuna ukuthola zonke amalungelo akho, angeke bathi awume elinye iviki umuntu obambe ukhiye, akekho. Uzoyibambela owakho ukhiye. Buka uLuka isahluka 10 uvesi 19. Bhekani, ngininikile igunya lokunyathela izinyoka nawofezela naphezu kwamandla onke esitha. Phezu kwamandla onke esitha. Phezu kwamandla onke esitha. Anisoze noniwa lutho. Wabanikeza lokho ngaphambi kokuba bathembise amanye amandla amakhulu. Awokuqala uzokuthola, nalokho okuthenjisiwe uzoba nakho. Nginakho. Ngithi nginakho. Izenzo isahluko 1. Ngifunda uvesi 8. Nizakwamukeliswa amandla uma uMoya oNgcwele usufikile kini. Nibe ngofakazi bami eJerusalema, naseJudiya, naseSamariya, kuze kube sekugcineni komhlaba. Uzomukela amandla. Uzoba ufakazi kaKristu eJerusalema, eJerusalema, eJerusalema. Lapho abenkolo, abantu benkolo ababambe amandla bathi, uma ngabe umuntu engangeni ngathi akakwazi ukuthi afinyelele kothize eJerusalema, bethi bona bayigunya lokugcina eJerusalema. Uzoba namandla kulelo Jerusalema. Uzoze uye ngaphezulu ngale kwalabo bantu abame esangweni laseJerusalema, futhi uzoya ngale kwalabo bantu, futhi ufinyelele kulabo bantu abaseJerusalema ngegama likaJesu. Izenzo isahluko 6. Sifunda uvesi 7. Izenzo isahluko 6 uvesi 7. Nezwi likaNkulunkulu landa, nomumo wabafundi wakhula. Kuphi? Awufundi ni iBhayibheli lakho kuphi? eJerusalema kakhulu, nesixuku esikhulu sabapristi kulelo Jerusalema salalela inkolo. Uzoba namandla kulelo Jerusalema. Kunawo futhi amanye amandla khona, uzowanqoba lawo mandla. NaseJudiya, naseSamariya. ESamariya ilapho khona kukhona loyo owathi wabizwa ngokuthi unguSimoni umthakathi.
wayesezinzile ezibiza futhi bembiza ngamandla amakhulu. uPhilip waya khona wamnqoba lowo mlisa. Yonke indawo lapho oya khona eJerusalema, eJudiya, eSamariya uzobanqoba. Ngisho nasekupheleni komhlaba uBarnabas noPaul noSaul bathunywa nguMoya Oyingcwele bafika ePhathos, bafika nakwezinye indawo, futhi kwakunomlisa owayenegama eliyamanga, uBar Jesus, enamandla amandla obuthakathi. Ngenkathi umpostoli Pawuli esafakaza ekhuluma nenduna yakulelo zwe, uBar Jesus umthakathi efuna ukumvimba, uzoba namandla phezu kwabo. uSawuli egcwele uMoya Oyingcwele wamgqolozela, wabe semyala ngezwi likaNkulunkulu wamnqoba. Isikhathi sesifikile kuwe ukuba uchithe impilo yakho yonke ngokuthula nobumsulwa namandla. Kwanele ukuthi njalo ulahlekelwe amathuba. Unaleli thuba lakulahlekela ngoba ubungenaso isiqiniseko sakho ngawe. Uthi anginakho ukuthula ngaphakathi kimi. Ubungabe ubuzonqoba noma ubuzowela lowo mfula. Bengenakho ukuthula ngaphakathi kimi. Ngabe uyinqobile leyo nto? Angizange ngizizwe ngathi ngifuna ukuba ingxenye yalokho. Angiyithandi impi. Uma ngabe ngifuna ukuya lapha, kukhona ome esangweni futhi engigqolozela emehlweni athi, yini oyifunayo, uya kuphi? Bese uthi ngiyaxolisa mnumzane, ngiyaxolisa mnumzane, bese ubuyela emuva. Uma ngabe njalo uhlala uthi ngiyaxolisa kwisitha, uzofinyelela kanjani ezweni lesithembiso? Uma ngabe njalo uthi ngiyaxolisa mnumzane, nesitha sime phambi kwakho esangweni lakho, ungasusi kuleyo ndawo, uzothola kanjani isixazululo sakho sokugcina sesifikile? Unokuthula, unobumsulwa, unamandla. Okwesine, ilungelo lokuphiliswa kwaphezulu kuzo zonke izifo. Ilungelo ukuphiliswa kwaphezulu kuzo zonke izifo. Yazi kunesizikhathi, angazi noma wezwa yini ngalesi simo ngaphambilini, othize ufuna ukwenza izivivinyo ezibaluleke kakhulu, futhi leso sikhathi abesevele yagula. Usefundile wazilungiselela, ufundile wazilungiselela. Ngesikhathi sokuba abhale lezo zivivinyo, ingaleso sikhathi avele gule. Ngaphambi kuba wazi aphinde akhona ukuzama, kodwa engakhona ukuthola amamaki amakhulu awalungiselele, bese ekugcineni yaphuma esikoleni. Ngesikhathi sekufanele aye kwi-interview avele aphinde agule. Aye lapha angalahlekelwa ithuba lakhe. Angeke ulahlekelwe ithuba lakho uma ngabe usushadile. Ngesikhathi somshado wakho ebese yakhuleka, ebese yagula, angakwazi ngisho ukusukuma ngaphambi kokuba wazi. Ngesikhathi sokuba iseshadile, nangesikhathi uma ngabe ithuba lokuba athola abantwana, ingaleso sikhathi aqala vele agule, akakwazi kwenza lutho ngisho nomyeni wakhe. Ukugula ngesikhathi esibaluleke kakhulu. Leso sikhathi manje siphelile. Isikhathi sobuthakathaka. Ngaso sonke isikhathi into enhle izokwenzeka bese ubuthakathaka. Leyo nto ayisiyo into ejwayelekile. Leyo nto engajwayelekile, amandla angaphezu kwayo azoyisusa empilweni yakho ngegama likaJesu. kuMark
isahluko 16 kuMark isahluko 16 ngifunda uverse 17. Lezi zibonakaliso ziya kubalandela abakholwayo, nalezi zibonakaliso ziya kubalandela labo abakholwayo, nalezi zibonakaliso ziya kubalandela abakholwayo. Ngifunde lokho kuwe ngiphindelela ukuze uqonde. Sicabanga ukuthi siyalikholwa lelizwi. Siye sithi siyakholelwa kuleli vesi, kodwa ukuqondwa kwethu kwalelo vesi ukuthi uma ngabe sisebandleni noma sisenkonzweni noma sikule nkonzo kule ngqungquthela sizwa intshumayelo, sikholwa izithembiso zikaNkulunkulu, ngaleso sikhathi sicabanga ukuthi izibonakaliso zizosilandela. Akusikho ukuphela kwaleli vesi. uNkulunkulu azange abeke isivimbelo saleli vesi noma ngabe ukuphi. Uma ngabe ilanga lisakhanya futhi uyahamba emgwaqeni unalesi sithunzi sakho, ngabe ngiqinisile ngaso sonke isikhathi isithunzi sakho sihlale sikulandela. Ungaba seLagos, ungaba sedolobheni langakini, ungaba semakhaya, ungaba kwelinye izwe, ungaba imali noma isekuseni noma intambama, kuphela uma ngabe ilanga lisakhanya isithunzi sakho solo sikulandela. Ngabe uyakuvuma yini lokho? Indodana yokulunga nguJesu Kristu uhlale likhanya ngoba uhamba noKristu, futhi uhamba ngokukhanya ngaphansi kokukhanya kokulunga kwakhe ngaso sonke isikhathi, noma ngabe usedolobheni, usemakhaya, isekuseni, isebusuku, isedolobheni, isekhaya, izibonakaliso ziyakulandela. Namhlanje izibonakaliso zizokulandela. Uma ngabe sisabalalisa noma sihlukana sibuyela emakhaya, endleleni izibonakaliso zokulandela endlini yakho, ngoba uKristu ulapho kanye nawe, izibonakaliso zizokulandela. Futhi nalezi zibonakaliso ziya kubalandela abakholwayo. Egameni lami, lelo gama lisebenza ngesikhathi zonke, ekuseni, ntambama, ebusuku, esangweni lethempeli eJerusalema, ngaso sonke isikhathi noma ikuphi, lelo gama lihlale lisebenza. Egameni lami bayakukhipha amadimoni, bashumayele ngezilimi ezintsha. Kunabantu basindisiwe, bangcwelisiwe, bababatiziwe ngomoya oyingcwele. Ngaleso sikhathi bebabatizwa ngomoya oyingcwele, bakhuluma ngezilimi ezintsha. Emva kwalokho bashiya izilimi ezintsha, bathatha izilimi ezindala. Angisakwazi, ngibuthakathaka. Uma ngabe ngikhuleka, imikhuleko yami ayiphenduleki, bagcwalisiwe ngomoya oyingcwele. Ngolunye usuku bakhuluma ngezilimi, noma ngolunye usuku uma bekhuleka ekuseni noma ekuseni bayakhuluma ngezilimi ezintsha, kodwa phakathi nobusuku izilimi zokuzisola, zokuhlulwa, zokukhuluma okubi, izilimi zokungakholwa, ilokhu abakhulumayo usuku lonke bethi abaqondi. Yingani izibonakaliso zingabalandeli? Uma ngabe ukhuluma lezo zilimi ezimbi, lobu bufakazi obubi, kanjalo nolimi lokuzidicilela phansi ukuthi uyazehlisa,
Izibonakaliso azikulandeli lolo hlobo lwezilimi. Uzokhuluma ngolimi olusha, ulimi olunamandla, ulimi olukhuluma into enhle, ulimi olujabule, ulimi lokholo. Izinto ezinhle zizokwenzeka kumina namhlanje. Izimangaliso zizoza endleleni yami namhlanje. uNkulunkulu uzothumela abasizi kimi namhlanje. Ngizoba ngophumelelayo namhlanje. Uma ngabe izilimo ezintsha zifika, izilimo zokukholwa, izimangaliso zohlala zikulandela. Bayakuphatha izinyoka uma ngabe bephuza okuyingozi, akuyi kubalimaza. Bayakubeka izandla zabo phezu kwabagulayo futhi bayakusinda. Okokuqala, kukhona ukuthola ukuthula ngomsindisi. Okwesibili, ubumsulwa benhliziyo ngokungcweliswa. Okwesithathu, ubuningi bamandla kaMoya Oyingcwele. Okwesine, ilungelo lokuphiliswa kwaphezulu kuzo zonke izifo. Okwesihlanu, ukubonelelwa kwazo zonke izidingo ngomelusi omuhle. Ukubonelelwa kwazo zonke izidingo ngomelusi omuhle. Ukubonelelwa empilweni yakho okuningi, ukuchichimayo empilweni yakho ngegama likaJesu. Ngabe uyakholelwa yini empumelelweni? Ngiyakholelwa kuloyo obonelelayo. Uma ngabe ukholelwa kuloyo obonelelayo, uyakholelwa kuloyo ochichimisayo. Uzobonelela zonke izidingo zakho. Uzobonelela konke okudingayo. Ngingaphindaphinda ubufakazi, kodwa sizophindaphinda ubakho ubufakazi. Buka kwabaseFilipi isahluko 4, sifunda uverse 19. KwabaseFilipi isahluko 4 verse 19. Kodwa uNkulunkulu wami uza kugcwalisa ukuswela konke kwenu ngokwengcebo yakhe ekukhazimuleni kuKristu. Akukho ukulamba ezulwini, ayikho ezomnotho ezimbi ezulwini, akukho ukuswela ezulwini. NoNkulunkulu uphila ezulwini. Konke okudingayo kuzoqhamuka ezulwini. Kepha uNkulunkulu wami uza kubonelela konke okudingayo ngokwengcebo yakhe enkazimulweni ngoKristu Jesu. KwabaseRoma isahluko 8, sifunda uverse 32. KwabaseRoma isahluko 8 uverse 32. Yena ongayigodlanga eyakhe indodana, kepha wayinikela ngenxa yethu sonke. Kithi sonke. Isikhundla sakho silana. Akayikwenza kanjani kuye ukuthi asinikeze mahhala zonke izinto? Uzokunikeza zonke izinto. Vivinya uNkulunkulu lezo zidingo lokhu uzidinga empilweni yakho. Uthi, Nkosi, ngizophila ngaphandle kwakho, ngingaphila ngaphandle kwalokho. Ngingazama nje ukuqhubeka nempilo. Ungazami ukuqhubeka nempilo, mcele namhlanje, ngaphambi uba wazi leyo nto izofika. Okwesithupha, umkhuleko egameni lakhe ngawo wonke amadodana akhe namadodakazi akhe nabasebenzi bakhe. Umkhuleko egameni lakhe wonke amadodana akhe namadodakazi akhe, abasebenzi abawukhulekayo. Impendulo manje sifikile. Buka uJohani isahluko 14, sifunda uverse 12.
ngiqinisile ngithi kini, okholwa yimi, ubani loyo? Ngithi loyo okholwa yimi, ngithi ubani loyo? Nguwe. Imisebenzi engiyenzayo niyakuyenza futhi nani. Awuyifuni yini na? Imisebenzi engiyenzayo niyakuyenza nani. Nemisebenzi eminingi kunalena niyakuyenza ngoba ngiya kuBaba. Ebese ethi noma ngabe yini enakuyinxusa egameni lami lokho ngiyakwenza, ukuze uBaba adunyiswe kwiNdodana. Okwesikhombisa, ubudlelwane bakhe nobukhona kwabo bonke abangcwele. Ubudlelwane bakhe nobukhona kwabo bonke abangcwele. Kwabo bonke abangcwele. Buka uMatewu, isahluko 28, sifunda uverse 20. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani ngitshele unani nsuku zonke kuze kufike ekupheleni kwezwe. Nothize amemeze athi, Amen. Zonke lamalungelo ayisikhombisa ngawakho. Isikhathi manje ukuba uwathole. Sukuma uwathole. Sukuma ukhuleke uwathole. Angawakho. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Lamalungelo ayisikhombisa angawakho. Khulekani bhuti nawe sisi. Ilungelo elikhethekile leli uNkulunkulu usinikezile leli thuba. Kufanele siwathole. Alapho. Khuleka uyikhulekele wena. Zikhulekele wena. Angawethu futhi akanye nathi. Ingaleyo ndlela njengabantwana bakaNkulunkulu khuleka. Tshela uNkulunkulu. Konke lokho okubaliwe kungokwami. Ukuthula kaNkulunkulu. Ukuthula emndenini wakho. Cela uNkulunkulu ukuthula. Ekhaya cela uNkulunkulu ukuthula. Ehhovisini cela uNkulunkulu ukuthula. Emakethe othize uthi ufuna wenze into ethize kuwena, yingani ungakukhuleke? Uthi ngingumntwana wokuthula, nginokuthula kaNkulunkulu, nokuthula kuzonqoba konke ukuhlupha kwabo. Khuleka. Cela lokho kuthula kungokwakho. Kuthathe kungokwakho. Noma ngabe uhambaphi, ukuthula kaNkulunkulu. Ukuthula kaNkulunkulu kuphezu kukankosikazi. Ukuthula kaNkulunkulu kungaphezu komndeni. Ukuthula kaNkulunkulu kukhona la usebenza khona. Akekho oyakuletha uhlupho kuwena lapho ukhona. Akekho umuntu ozokwetha uhlupho. Ilena intando kaNkulunkulu. Khuleka. Ingxenye kaNkulunkulu.